Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Indida ngokufa kwengane esikhaleni. Obengushansela unekwe isikhundla esisha. Kanti yenyuka namuhla intengo kaphethiloli. Nina bakambombo ushomnyama indaba ze1KZN TV nifundelo uphilana kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka nena besilo sanibonani. Umndeni okaShabalala endaweni yakagundane H2 esikhaleni enyakatho kwaZulu-Natal uthi nembuzo eminingi engaphenduleke ngemuva kokushona komntwana wabo oneminyaka ke2 obudala okusola ukuthi udle ama-chips anobuthi nawathenga ke-sitolo sokufika ke endaweni. Umndeni uthi ufuna ke kuphuthunyiswe kuphenyo ukuze igameke ifuze lezi zingaphinde zenzeke. Usakhungathekile ke namanje umndeni okaShabalala esikhaleni ngemuva kokuthi kumntwana wabo neminyaka 2 edlulile emhlabeni. Unina womntwana echaza ngokwenzeka uthi umntwana wayehamba noma wakhe beyothenga ama-chips esitolo sabukufika esikule ndawo kuusuku lwangesonto nokuthe emva kwesikhashana esewadlela umntwana wakhala ngesisu kodwa kokubenza besole ukuthi lama-chips ukuthi ke wayengazange adla enye into ngaphambi kokuthi adle lama-chips akayewathenga esitolo sabukufika. Wahamba waye esitolo ehamba noma wakhe beyothenga amakheke ama-chips stick seed. Emva kwalokho wabuya umntwana uthe uma ebuya ekhaya umntwana kwaba umuntu nje osaphilayo be-right kodwa nje kuthe kusuka umntwana wakhala wabamba isisu. Ngayitshela ukuthi mhlawumbe ungenwa amakhaza ngoba waphuma eBhavu kade eqeda ukuphuma eBhavu. Kuthe esekhala ngesisu kwaba ngayitshela ngathi suphethe ungenwa amakhaza ngathi ngiyamqokisa hayi ngabona isisu sibhakuzela kakhulu ngendlela engajwayelekile. Kwaba yilapho ke khona ngathi ngisingiyazama umntwana ngimthela ngamanzi kwangalunga yonke into. Ngazama ukumunca emakhaleni kwangalunga yonke into. Kuthe ngiqeda ukumunca emakhaleni waphuma amagwebu ngomlomo. Kwaba ukuthi kumntwana umakhe wamthatha ngacela kwamakhelwane ngacela imoto kwamakhelwane bamhambisa eclinic. Kuyilapho khona umntwana ofike wathola khona ke. Lokhu ke kubathuse kakhulu njengoba ke bese nemibuzo eminingi ngokuthi ke kwenzakaleni laba ke bese bafisa umthetho udlale indima yawo. Khona wasethusa ngempela ingane dadewethu binani ngisho iphila mina ingane. Hawu ayisekho ingane wasethusa ngempela kubhlungu. Angithanda uqamba manga kubhlungu. Kodwa singazokwenza lutho ngoba sinalutho. Kodwa khona kubhlungu. Kubhlungu impela ngiyafisa wona umthetho mawukhona akudlala indaba yabo ngalezi izitolo lezi ezisibulalela izingane zethu. Ikhansela le ndawo uSibongiseni Masondo uqinisekisele ukuthi zonke izitolo ezikule ndawo kuhlanganisa nezabantu bakuleli zivaliwe ukuze ke kuwenziwe uphenyo noma ke kuhlolo ukuthi ke zikulungele nokuthi sidayisela abantu. Lena ke ngenye izindlela ongenelela ukuze ke kusizakale umphakathi uphephe. Sithatha isinqumo sokuthi ama-tuck shop akhona la ewadini siwavale onke. Njengoba ke emsakazi silapha nje wa21 ama-tuck shop esinawo awu19. Awu10 akhona awabantu bakhona la emphakathini bese kuthi lawa u8 awu9 awabantu bokufika. Sizolo siwahambelile onke ukhansela ubeyingxenye yabantu abebefika qathatha bezokhuluma nabaphathi bama-tuck shop kanye noma stand ukuthi i-tuck shop ake siyivaleni. Sivala nje ngoba sibalekela ukuthi kungaze kwenzeke esinye isigameko esifana nalezi ngoba izinto ezidayisekayo ibuke ngathi yizo lezi ezinobuthi eyibulala abantu. Uthi yizeke noma kunemizamo kodwa kuyamangaza ukuthi ke kunamalungu omphakathi aphinde ayotapa kuzo lezi izitolo izeke zivaliwe. Sikusiphathe kabi ukuzwa ukuthi sithi asivala ama-tuck shop umphakathi bese futhi kuba yiwo ohamba uyolutha i-tuck shop la obekudayisa khona lento le ebulale okanye esolekala ngokubulala umntwana. Asazi ukuthi bazosenzana lezi zinto. Namalungu omphakathi asathukile asho ngazilinyeke nawo athi ke lezi izitolo azivalwe abantu bokufika bangenazo izimvume zokuba kuleli bebuyele makubo. Ngiphatheka kabi nami ngiyasho ngithi abahambe ayikho into enhle abayenzayo ngoba mase kufa izingane zethu naku ku16 sekufiwe futhi kubalwa nakonseleni nakuzo zonke indawo kade futhi kwakushiwo ukuthi izingane ziyashona ngenxa yokudla lezinto. Kanti amaphoyisa ke asiqinisekisile lesi sigameko akuveza ukuthi ke asavule idokhethi ye-inquest ukuze kutholakale imbangela yokushona komntwana. Esidabeni ke 1KZN TV nginguSamukeliso Ngqulunga sesikhaleni.
Kwethule ngokusemthethweni inkosi uMalusi Zondi njengozoba-ke yiso lesilo elizogada-ke isigodlo sasembelebeleni elokishini lakwaMashe eThekwini KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe umfundisi uThula Sizwe Buthelezi utsheleke iziko lezindaba ukuthi isilo sibona abantu basa abazinze emahostela emalokishini kanjalo nasemadolobheni bengabhekiwe, kanti kuZondi kulindele ukuthi akaphinde avuselele amasiko nomnotho kulezi ndawo. Kudutshwe inkosi uMalusi Zondi ukuba abe yiso lesilo esigodlweni embelebeleni aphinde abhekilele abantu abahlala emahostela isemalokishini kanye nasemadolobheni. Ngoba ke bengifakile ekutheni ngizogada kakhulu izinsizwa kumbe emahostela kanjalo ngiphinde ngigada amadolobha. Lokho kumina kusho ukuthi isilo sengithembe ngempela. Okwami-ke ukuthi ngenze isiqinisekiso sokuthi ngiyasebenza ngokukhuthala, ngiphinde futhi namapholisi nama-framework kanjalo nezemfundo ngithi ukuyithuthukisa. Lokho-ke sizokwenza ngoba sineminyaka sikwenza futhi namagalelo athe ukuqina kuyabonakala ukuthi konke sikwenzayo kuhamba ngendlela. Kuyinhlanhla enkulu-ke kumina ukuthi ngibe umongameli wayi-Black Business Federation ngoba ulwazi enginalo ngokujula ilona lolo lizokwenza ukuthi intuthuko isheshe ifike kubantu. Kuzokhomleka ukuthi uZondi ubekade ngushansela waseNdlunkulu kepha lahoxiswa ihhovisi abebengaphansi kwalo. Ngaphandle kokubheka isigodlo, uZondi kulindeleke uba aphinde avuselele amasiko kaZulu kanye nokunye. Umsebenzi weso lesilo lesibili ukuthuthukisa abantu besilo emadolobheni kwezomnotho. Ngoba amathuba emisebenzi engekho, ngakho ke abantu abakwazi ukubhuqabhuqwa indlala, zibe zikhona inhlelo ezingasunguleka ukuthi abantu besilo emadolobheni nabo babe ingxenye yomnotho wezwe. Okwesithathu, okuwumsebenzi weso lesilo ukuvuselela izinto eziwusiko kithi neziyigugu kithi njengamaZulu. Asike sithathe nje makuwumkhosi womhlanga, uficala ukuthi abantu besilo neyintombi zomhlanga ezisemahostela ayisahlelelwe itransport, akukho la ingabika khona. Okhulumela isilo uthi-ke bekubakhathaza ukubona isimo salesigodlo. Siyakhumbula ukuthi ngekhathi sakudala kwakhona umntwana uphika wasentembeni waze wadlula-ke emhlabeni, kwase kuba khona umntwana uSithela wadlula emhlabeni. Laphana-ke embelebeleni bekhona nje-ke umntwana ubonkosi noma-ke isimo besingasesihle kuye egula. Siyabona nje ukuthi umbelebele ngesikhathi sakhe nasekuhambeni kaMdlukombane ubuso usovandalizeka kanjani, sekuyindawo engabonakala ukuthi iyisigodlo. Siyabonga ukuthi isilo sikhethe abantu, umuntu onohlonze nevision obuka phambili. Lokho kuthakaselwe kakhulu amakhosi kanye nezinduna ebeziyingxenye yalolu hlelo. Usuku lanamhlanje lube likhulu kakhulu kuthina kangangoba bengasalawuleki kahle. Mukhumbula kahle ngoba senginesikhathi eside ebukhosini besinayo umuntu former mayor uNgwenya owayeyiso lesilo lana ukuthi mase sineyinkinga noma ngase sinanza sixhumana naye uyena othatha izinto zethu zamakhosi azise eNdlunkulu. Ba semostela nje ibhamu iqhumisa kunemini sisempini labantu umuntu oqala ufonela thina njengabaholi behostel fanele uye lapha esigamekweni nabenzi bobuba wanabasekhona esigamekweni noma sebehambile kodwa wena njengomholi fa uthinta amasosha akho usondele lapho kunesigameko khona kuyimake sobiza amaphoyisa. Ngoba sesinikezwe undaba ezitha namhlanje onondaba sithokoza kakhulu. Izindabeni ziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeSithekwini. Isazi sezomnotho kanye nomthetho eNyuvesi yaKwaZulu ongoye kwadlangeza uDokotela uBongumusa Makhoba uthi ukuguquguquka kwentengo kwamanani entengo kadizili kanjalo nopetrol kulonyaka kakuzogcina nje kuphela ngokushaka kuzwele kubanikazi bezimoto, kepha kuzokhahlameza nezakhamizi zakuleli ngenxa umthelelo ongaba nawo kwimpahla ezweni. uMakhoba kuphawule kanjena njengoba kuyasuka lokho phakathi kwamabili namuhla njengoba kuzobe kwenyuka intengo kapetrol ngo-R1.43 litha bese kadizili yona yehle phakathi ka-R2.62 njalo ke no-R3.25 ilitha.
Umnyango wezamagugu ambiwayo ukuthi amanani entengo kawoyela ongahluziwe aphezulu agqugquzelwa ke impi yaseMiddle East okuyiyona mbangela yokushintsha kwamanani entengo kawoyela. Phakathi kwanamuhla ke kwenyuka intengo kapetrol ngo R1.43 ilitha bese ka diesel yona iyahle phakathi ka R2.62 no R3.25 ilitha ngesikhathi intengo kaparafini yehla ke icishe ngo R6 ilitha. Inkinga engase ixazulule okwamanje ngokuba khona kwalezi zimpi okanye nangokuqhubeka kwalezi zimpi njengoba iqhubeka. So ngokomnotho wezwe silindele ukuthi esesikubonile kwenzeka vele silindele ukuthi kunyuke kakhulu ama prices ezitolo, ama prices athinta izinto njengokudla, kakhulukazi silindele ukubona ama prices e-transport okanye okucommuter. Siyazi ukuthi abantu abaningi eSouth Africa more than 50% badependela kwi-public transport okungamatekisi, amabhasi kanye nokunye ke nje. Silindele ukuthi sibone ama prices e-public transport enyuka kakhulu ngenxa yokunyuka kwaleyo petrol. Silindele ukubona ukunyuka kwe-inflation njengoba ngeke ngasho inflation okunyuka kwama prices okudla. Upetrol no diesel unyuke ngoMeyi kulonyaka ngendlela engakazibonakala. Udokotela uBongimusa Makhoba uthi uhulumeni ukuzabhekana nalesi simo kumele aqambe ezinye izindlela zokuthenga kuwoyela. So izinto lezo kumele uhulumeni wethu ezibheke ekuthenini sikwazi ukuthi siqinise ubudlelwane siphinde sisebenzise uoil ukwazi ukuthi uqhamuke eAfrika. Lokho kuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi sikwazi ukuthola uoil ngaphandle kwezihibe noma ngathi uyaqhubeka impi eqhubekayo ku-Middle East, but siyakwazi ukuthi sibe nenye option or diversify izindlela la isithola khona uoil njengoba ngeke ngasho kumazwe afana noNigeria, kumazwe afana noAngola, kunokuthi uoil omningi wethu sidependele ekuthenini siwuthathe eMiddle East. Ezindabeni ze1KZN TV kubiNkosi Mthembu eRichards Bay. Ake sithi shelele etoreni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Indida ngokufa kwengane esikhaleni. Obengushansela unikwe isikhundla esisha. Kanti yenyuka namuhla intengo kaphethiloli. Imbuso kubheka ICT balulwe njengesikole ke sesine ke sigxile kwezesayensi kanye nezobuchwepheshe sakhiwe kwaZulu Natal. Lokhu vele ngenkathi kumnyango wezemfundo esifundazweni wethu ngokusemthethweni lesi sikole ngaphansi kwesifunda saseMajuba enhlanele kaMthaniya. Lesi sikole besaziwa ngaphambilini ngeMeridian Newcastle Primary School savalwa nokuthema sivulwa sabizwa ngenye ingqalabutho zakule ndawo umbuso kubheka njengesikhumbuzo semisebenzi emihle neqhaza lakhe ayilenzile emphakathini. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo kwaZulu Natal uSipho Hlomuka uthi imbuso kubheka ICT iyisikole sesine esigxile emfundweni yezesayensi. Kweqiniso ukuthi sila eMajuba district ngaphansi kweNewcastle local municipality sila esikoleni umbuso kubheka school of specialization. Esinye sezikole singaphansi kwezikole esibizwa ama focus school. Kufana neMaritime School, Anthony Lembethe School, Mandla Mthetho School. Ikole lezi specialize ezidila ne-engineering, ezidila ne-maths, ezidila nezinto ema-skills ahlukahlukene. Siyafisa ukuthi sibonge nje kakhulu i-department, sibonge bonke abasebenzi ababe yingxenye ukuthi lesikolo sigcine siphumelele. Abazali esibambisane nabo nje usibona nje isikolo sihle kanjani abantwana bakhona bayafunda. Uqhube ngokuthi kunezifundo ezahlukile kulesi sikole njengoba nesimo sempilo sithuthuka kakhulu mihla namalanga. And into abayifundayo ngoba sesiyashintsha mase sifunda coding or reporting, sifunda engineering, sifunda mathematics, sifuna ukuproducer engineers, sifuna ukuproducer engineer abahlukahlukene, ukuproducer odokotela. Ngeke sibaproduce uma sengeke sishintshe ama subjects afundwayo ezikolweni. Njoba nakwezinye nje sikhulume ngemaritime, sifuna ukufundisa ngemaritime ukuthi imfundiso ihlukile manje. Ayisafani ngesikhathi sethu. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi economy yethu yase South Africa se KZN izoshintsha.
izokwazi ukuthi la ku produce ama industrialist produce engineer bazocontribute ekukhandeni amathuba omsebenzi bazoba innovative and into emnandi ngalesi school is a smart school ukuthi nje abantwana abadlana bayakwazi othisha bala ukufundisa abanye abantwana kwezinye zekole and sikubonile lokho kusho kona ukuthi imfundo isimatured manje iyakhula khona. Kanti unkosikazi kaMbuso Kubheka uthi ukubheka ubengumuntu oyithandayo imfundo. Sithobekiseke kakhulu somndeni wakabheka sijabule kakhulu amazwi cannot express ukujabula kwethu. Loku kukhuluma it speaks volumes to us ukuthi ku recognize ubaba ukubheka in this manner in a school of excellence yebo. Considering, as I was saying, how passionate he was about educating, how passionate he was about liberating the black child through education. Khona manjalo uNgqongqoshe ubesedlulisa amazwi okubongwa emndenini wakwaKubheka ngokuvumela umnyango wezemfundo ukuba ukwazi ukusebenzisa igama likaMbuso Kubheka. Sisubanga kakhulu nomndeni wakakubheka wakamfowethu uMbuso Kubheka ukuthi uvumele ukuthi igama silibize isikole sesibize ngoMbuso Kubheka ngoba uMbuso Kubheka womunye wabantu abalwela idemocracy la eSouth Africa abacontribute kakhulu kodwa futhi wayeyithanda kakhulu imfundo ethanda abantwana ukuthi bafunde ethanda ukudevelopa iyouth ethanda nje nomphakathi wonke. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle eMadadeni. Umhlazi wezepolitiki ozimele usibongisene Mdlalose uthi iqembu leANC lisebenzise kubuhlakani ngongaqoki ilungu lawo kozokuba ngohlalo wekomiti lizoqhubha uhlelo lokukhipha uMengameli Cyril Ramaphosa. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZN TV uNyanda ePhahla uveza ukuthi mancane kakhulu amathuba ukuthi uRamaphosa aketule kuleli komiti ngenxa ukuthi amaqembu akuhulumeni obambisana phecelezi GNU abhekelela ikhundla zawo. Emva kokuba inkantolo yayalela ukuba udaba lwasephalaphala oluthinta uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ubalibuyele eParliamente, amaqembu ezepolitiki ahlukene ahlanganile ndawonye ukhetha uhlalo wekomiti ozohola ikomiti elizoqhubha uhlelo lokukhipha uMengameli Cyril Ramaphosa. uMakashule Ghana weqembu leRise FM uyena ogcine eqokiwe. Yake kuyindlela enobuhlakani kaKhongolose ukuthi bangakhethi omunye ophuma eqembuni labo njengoKhongolose ngoba nomongameli phela uphuma kona uKhongolose bekuzobukeka kuzo uhlale ezoba nokuchema uma kunguye ozowangamela ikomiti phinde futhi aphuma inhlangano efana nomongameli. Nakube maningi amathuba ukuthi uRamaphosa aphumelele kuleli komiti eliqhubha lolu hlelo kodwa lokhu kubukeka kuzoba nomthelela ongemuhle kwiqembu likaKhongolose kanjalo nakumaqembu angaphansi kwahulumeni ukubambisana iGNU. iKhongolose uzoshaya kakhulu njengeqembu elibusayo ngoba lolu daba amaqembu aphikisayo azolisebenzisa njengendlela yokukhankasela ukhetho. Indlela ipolitiki esingayo eParliament njoba amaqembu afana noMKP engeyona ingxenye yeGNU azolisebenzisa ukugadla kuyo uKhongolose ikakhulukazi lolu daba ngoba luthathwa njengodaba olungabheca isithombe noma lakhe isithombe sithi ukusho ukuthi umongameli naye uyingxenye yegigaba noma izehlakalo noma imikhuba eyenzekayo iphathelene nokukhwabanisa kwemali. Umhlaziyi uphinde waveza ukuthi izathu esikhulu sokuthi angaphuma uRamaphosa ukuthi amaqembu angaphansi kwahulumeni ubambiswano iGNU avikele izikhundla zawo eParliamente. Ukwakhiwa kweGNU uhulumeni lokubambisana lamaqembu anezikhundla ezibalekile esemqoka. Ngakho ke nawo lemaqembu ayofisa ukuthi abuyise izikhundla zawo lawa anikezwe zona. Okwesibili ukhetho seliseduze maningi futhi amathuba ukuthi ukubusa ngokubambisana kuqhubeke kube khona. Amaqembu akwikomiti angama31 31 esewonke kanti lawo angaphansi kweANC nahambisana namaqembu ohulumeni wobambiswano ayishumi 19 bese kuthi amalungu angaphansi kwamaqembu aphikisayo abe yishumi 12. Ezindabeni ze1KZN TV
bikuthabani maphumulo eMkungundlovu. Kugcineke kuphothiliwe ukuqhathwa kwamaqembu ebhola lezinyawo abadlali abangaphansi kweminyaka eli-15 kumqhudelwano intokozo myeni under 15 soccer tournament eNgwelezane ozokuba-ke ngempela sonto. Ekhuluma-ke neziko lezindaba le-1KZN TV uNkosenhle Ngema owayekade engumqeqeshi ngaphambilini okumanje usesiza abaqeqeshi. Uthi-ke le midlalo iyasiza kakhulu-ke kuvezeni amakhono ey'nganeni ezisencane hhayi-ke ebholeni lezinyawo kuphela kepha nakweminye nje imidlalo ekhona. Ezemidlalo zilekelele kakhulu ukuveza amathalente ezingane ziphinde zilekelele ukusiza ukuba intsha ingagxili kakhulu kwizidakamizwa. Ngicabanga ukuthi i-tournament kanje iyasiza ku-expose ithalente ley'ngane ngoba kuzobe kukhethwa nje lapha abafana abadlala kahle abazohamba bayo-trials kwezinye indawo emathimini amakhulu. Engicabanga ukuthi kuzobasiza nabo ukuthi uma bekhethiwe abafana bamotivate ukuthi basebenze kakhulu. So ngicabanga ukuthi njoba kudlala le age le i-age right kakhulu ekubeni ekutheni ikwazi ukudevelopa further ngoba masuna 14 15 ila ufuna khona uchoose khona impilo ofuna ukuyiphila ngoba basebela 17 abaningi baqala bezinto wrong. So la ku 14 15 ila usafisa nawo ukuvela nokwenza izinto ezibalekile nezihle empilweni. So kubalekile ukuthi ingane zibe involved kuma sports, not only with football, nje kwi sports kungaba i-netball, i-rugby, because umzimba wabo sabavumela ukuthi bekwazi ukuthi bafisa ukwazisa abantu ukuthi intokozo yemini under 15 tournament iyasiza kakhulu entsheni ngoba kukhona intsha esiyikhiqizile esidlalela amaqembu afana no-TS Galaxy under 19 futhi iyathembisa ukuba uma ingathola uxhaso olufanele ukude la isaya khona. Sifisa ukuveza kucaca ukuthi le tournament is one of the biggest and greatest in terms of development, especially in KwaZulu-Natal, uMhlathuze municipality, King Cetshwayo district, nakubafana nje abancane abasakhula esifisa ukuthi sibathuthukise ukuze ikusasa labo in football likwazi ukuthi liqhakaze nabo kusasa beyibone sebedlala i-professional football okuyinto ke possible ngendlela esimangaliso ngoba intokozo myeni already kunama player angasekho eNgwelezane ahambe dise ngoJanuary adlala kwi-TS Galaxy under 19 wakhona. Izolo nje ngithola indaba ezimnandi ku-coach we-TS Galaxy under 19 ukuthi omunye wabafana abakhona la eNgwelezane eJabulani section ube man of the match osungela izolo kwi-TS Galaxy. Umfana osuwakuyona le tournament ka under 15 udlale ngo-2023 salokho simpromoter samba naye senza ama-trials nakho konke kodwa nje izolo sithola indaba ezinhle ukuthi after game abayiwine ngo-5-0 uyena ukhula Sandeculo obe man of the match. Omunye wabadlali ugqugquzele intsha ukuba igxile kwezimidlalo ingazibandakanyi kakhulu kuzidakamizwa. Ngagqugquzela intsha ukuthi idlale not only isoccer but different sports akhona la ezweni lethu ukuze izothuthukisa amathuba abo okuphumelela njengoba imisebenzi emncane ukuze bengahlali bedependele kwinto eyodwa njengokuthi nje abanye sebeyaqala baze edakamizweni and abasakwazi ukuphuma. So kungcono ukudlala isport ngoba iyakwazi ukuqhuquzela umzimba ihlale une energy. Lethi indaba ze-1KZN TV nizibe siqiniseka ucele Richards Bay. Asiphinde sithi ishelele etolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazi indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Indida ngokufa kwengane esikhaleni. Obengushansela unikwe isikhundla esisha. Kanti yenyuka namuhla intengo kaphethiloli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.21 kuyidola laseMelika libe ngu-21.85 kupondo waseBrithani libe ngu-18.89 kuyi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $4,534.40 i-ounce bese kuthi intengo engahluziwe ibe ngu-$94.98 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Qeqesho weqembu lesizwe lakuleli bafana uHugo Bros uzosebenzisa kumdlalo omngani nozokuba ngokugcina ke ngaphambi kokuqala kwemidlalo endebe yomhlaba ukuhlola ukulungela kweqembu lakhe ukutholana phezulu neqembu leMexico ngomhlanzi le-11 kwephezulu ngehora leshagalolunye ebusuku e-Azteca Stadium eNew Mexico. Ibafana bokufanele kufulathele eNingizimu Afrika entatha kusangesonto iziyahamba ke kuleli laseNingizimu Afrika izolo emini kulandela ukunqatshelwa kwabathile abayingxenye squad ukuhamba naleli qembu lesizwe ngenxa yamavisa bengaqondile.
Lo mqeqeshi waseBelgium utshela bezindaba ke ukuthi yena neqembu lakhe sebedlulisile izinkinga ngokuphazamiseka kohambo labo kepha sebebheka kumdlalo omngane eJamaica ozoba ngolesihlanu ngehora lesishagalolunye ke kusihlwa kwelaseMexico. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina bomlilo othatha oshubuhangwangwa washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlane. Okamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile